Mina ngingabuyela nje kumthandeni uma ngithanda. Ngingabuyelwa nje futhi nje maningi amathuba ukuthi ngibuyele futhi kube right. Kodwa manje inkinga-ke nginomuntu engithandana naye futhi-ke oselobolile nje, oselobolile. Phela nanokuthi wena mngani ngithole umuntu angilobole nomthandeni wayengayitsheli lokho, wayoy'tshela nje ukuthi nje ngothi uma ngihlukana nje naye ngingatholi umuntu o-serious, mhlampe nje ngijule ngidlalwe abafana yabo. So naye nje akukho mnandi ukuthi lokhu kuthiwa uMakampumpu wamthathela umsoco nani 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 nani. Akukho mnandi lokho mfethu. So naye nje noma kungathiwa-ke naye akasenalo lolo thando, but ukuthi naye azwise labo bantu laba abamthukayo ubuhlungu yabo. So naye nje ngenza noma ngabe yini.